lalele ngicela ukuthi uphuthume uyosubscribe ku-YouTube ukuze ke noma ngabe nini uma ukuthi ke ngifaka ivideo kube ukuthi ke nawe ku-YouTube iyangena i-notification uthole impendulo ozobe uyibuze ku-comment ngokushesha. Iphupho ke lokuphupha uhamba endaweni enamathuna kusuke kubika ukuthi ke udinga ukugezwa unamathunzi amnyama kufanele uhlanjululwe. Okusho ukuthi ke unamathunzi amnyama nalokho ke amathunzi amnyama ungaphuthuma ku YouTube uyobuka ivideo noma ucinga amavideo khona ivideo la engikhulume khona ke ngakho ukuthi ke lokho kuyinto kanjani kuchazwa kanjani futhi ungakuxazulula kanjani. Ngiyazi abaningi bazobuza lokho ku comment but ke bazosizakala lapha ku YouTube wethu. Kanti ke nawe unombuzo ungabuza ku comment section ngizokwenzela yakhe ivideo ngiyifake ku YouTube channel wethu. Ungakhohlwa phela ukusubscribe ukuze noma ngabe nini ke uzoyithola ke ivideo ngokushesha. Nisale kahle.